Bantu besifazane ngithungiwe bomama kuthiwa nginitshele ukuthi uma ukhulisa ingane yentombazane, patanisani uzame ngayo yonke indlela ongenza ngayo ukuthi ingane yakho ifunde izimele ibe ingqothovu yomfazi ekwazi ukuzenzela izinto efundisiwe zama mfazi zibambe ngamazinyo. Le nto yokuthi nikhulise izingane nizikhulisela ukuthi ziqala zamadoda anemali ngoba izophila kamnandi mayinendoda enemali. Cho, bathi it doesn't work ku-2026. Sisakhuluma-ke ngezingqothovu zabafazi. Ngicela ukubonga le ngqothovu ewumandisa Njinji 4112. She recently joined a community of channel members. Thank you so much, Mandisa, for supporting the channel. I really do appreciate you. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. Izindaba zenu ziyangishisa azihlali, sondela Life Graduate. Ningakhohlwa phela niwabuka ama-adverts ngoba iwona akhulisa i-channel. If aniwabuki uyothi uyavuka ngelinye ilanga boom, izindaba zethu azisekho, gone i-meaningful conversations with uZandi Mfeka. So make sure ukuthi uyabuka ama-adverts, and i-tip engizokunika yona ukuthi wabuke wonke lawa wokuqala ku-5 minutes wokuqala, and then after that ayancipha after that. Uma uloku waskipha u-YouTube lokho wabuyisa ngaphela ekugcineni kosuku, kumele makube ukuthi siyamdayisela, right? Mawunendaba-ke nawe alalela. Ake singene kule yethu yokuqala yanamhlanje. Uthi Malwandle, mina ngikhule endaweni ngiyingane eyisibutubutu enhle eziphethe kahle, wonke umuntu wesilisa ebekafisa ukuthi ngibe umakoti wakhe. Kangangokuthi uyazi-ke abakhulele emakhaya bayayazi lento yokuthi it's normal ukuthi ingane yentombazane uma ikhula idlaliswe abantu abadala kunayo, either abadala to a stage whereby they are ready to get married. So basically lento leyo ukuthi ushadele ekhehleni noma ushadele emntwini omdala kunawe, kwaZulu ayikho, bingelona ichilo, angikubeke kanjalo, but ibiyenziwa ngendlela angazi noma ngizothi ngendlela eright. Liyabona lento esiyibona kaShembe, ubona inhlaliso ukuthi umuntu ayosukela ingane na 14 years, ayikho yintsha le nto abayenzayo, iyayenzeka vele nakuqala. Kodwa-ke kuqala ithi ngikulandisa ukuthi yayenzeka kanjani. Into eyayenzeka kuqala ukuthi kwakuthi endaweni uma kunomuzi kumiwe kahle kuwona, lowo muzi kumiwe kahle kuwona, uthola ukuthi kuney'nkomo kunani, uthola ukuthi kulowo muzi lo mhlampe kunabantu besilisa, uthola ukuthi umndeni wakhona mhlampe uma wakhona noma ugogo wakhona omdala, uma ke bona ekhaya kini kunamantombazane amahle ayizibutubutu akhula kahle, and ekhaya kini akumiwanga kahle, akukho right ephaketheni baba wenu, akekho right ephaketheni, or ngaleso sikhathi-ke iphakethe lakudala ngithi bekuyinkomo bekuyimfuyo, uzonisisela inkomo. Ngakho kuye kunesisho sithi azibuye emasisweni. Uzonisisela inkomo nina kulowo muzi eningamanga kahle, eningena nesibaya esingamanga kahle, anisisele inkomo eyithokazi, kwenzela ukuthi le nkomo le eyithokazi izofike lapha ekhaya kini izale. Njengoba iloku izale le nkomo yanda, bazikhulisela umakoti wabo, benzela ukuthi umakoti wabo okulowo muzi angalambi. Okay, just the context of the story. Kodwa-ke ungakhohlwa ukuthi nawe uma ngabe unendaba ofisa ukuthi usixoxele yona, sibhalele phela 071 941 9417. Ezingena ngale namba-ke ngiye ngizithande zibe i-VN ngoba i-VN fast ukuyilalela. Kodwa-ke uma ufuna ukungibhalela, ngilandele bese uyangibhalela lapha ku-Facebook, Meaningful Conversations with uZandi Mfeka, same as la ku-YouTube. Naku-TikTok it's conversations_Zandi Mfeka. Bhala isitori sakho khona, si-DM khona ngoba there is where ezibhaliwe ngizithola khona kalula. Na ku-Instagram, you can follow me on Instagram, you can also DM me on Instagram, nakhona ungibhalele isitori sakho depending on what you are comfortable with. Uthi-ke uDali Malwandle wabiza ama-Life Graduate, especially omama abazela amantombazane badonse ngendlebe ukuthi ngithe kubona, lalela, fundisa ingane yakho isesikoleni, inikeze skill, inikeze whatever ezokwazi ukuthi ihlome ngayo empilweni kusasa ukuze ukwazi ukuzimela, ingahambi iphuma iqalaza iphuma ingena ize igrume ingane kungene endlebeni kuyona ukuthi yona iyoshadela kazibanibani ngoba kazibanibani kunemali. Uthi ngiyakhula-ke nami ngizithola ngikuleyo situation, and uma ngikhula ekhaya nje kwenzeka ukuthi uma wangithola sengimdala kuthiwa abanye engangibalama amasuka ama kuthiwa wonke ayephelela phansi.
makushiwo ke kuthiwa kwakuwumbango ke ngoba umama ekashada khona intokazi ayibanga nayo, so kusho ukuthi basonga ke. Uyayazi into yasemakhaya lobuloyi ke. So uthi nje amasuku kuthiwa nje about 6 amasuku aphelela phansi, kodwa mina ngomusa kaNkulunkulu mina ngedwa ngaphila. So ekuphileni kwami uma bengiyiqanda ngalendlela ukuthi ebengibekela eduze kwakhe, bengiyiqanda ngalendlela ukuthi uma bekayi housewife ebevuka ekseni angiphelezele mangiye esikoleni. Cabanga into yasemakhaya abeyingekho lonto emakhaya. Izingane emakhaya zingena endleleni, uvuka ekseni ubhixa uvaselina wakho, ushona esikoleni ujoin ezinye izingane. Kodwa uthi yena ngendlela bekatotoswa ngayo, uma wakhe bekavuka ekseni ngo-3 4 AM ahamba emasimini, ahamba emasimini, mekabuya mekushaya isikhathi ukuthi ngiyongena mina esikoleni, abuya ngifunza ngigqokise, angiphelezele ayongibeka egeyidini lesikole ngendlela engangigadwe ngayo, because ngangiyile ngane le eyatholakala kanzima. So uthi siqhubeke isikhathi la endaweni, ubaba akekho muhle kahle vele ephaketheni, kwaze kwaphoqeleka ukuthi ubaba ahamba ayosebenza eGoli ukuze azame phela ukuthi impilo ibe right. Wahamba kubaba at some point wayosebenza eGoli, meka hamba usebenza eGoli, izinkomo zasekhaya zikho kangako. Uthi khona lo muzi endaweni ekumiwe kahle kona amalwandle, uthi kumiwe kahle yonke indawo, kuyaziwa kulo muzi kunezitolo. Uyazi ubucebi bakudala ukuthi babugabe ngokuthi babe nezitolo, uthola ukuthi kune supermarket enkulu ephakela bonke abantu endaweni, kunamabhagi la kulayishwa igrosa, mawuthengile igrosa noma mawubhaliwe ebhukini bazokuhambisela. Uthi situation kanjalo ke. So ubaba mesesebenza eGoli, sisele noma uma ke la kulomuzi lo ekune supermarket kuona, uma umuntu okhuthele uyalima, isishebo asishode ngaso, izingadi zihleze zinokudla ekhaya, but ke into ekujwayelekile ukuthi sishode ngayo impuphu nani. So zonke lezo impuphu lezo sizithatha esitolo esilocal. Kulesi sitolo esilocal isicebise endawo lesi saziwayo, and lesi sicebise endawo sinabasizele, sinabafana but abafana bakhona abaningi bakhulile badala, bakhulile nje bafundile futhi ba right, but kukhona lo umfana wakhona okhulile kunami ngeminyaka, useyi teenager already yena. Mina ngimncanyana ngalezo sikhathi, mhlambe ngiko 8 9 10 years, ngifunda lapha kuphima abangena phansi o grade 3 4. Ingakho kumayelo ke ngidodosa hleze ehlengiwa nami njalo. Uma eyothatha ebhukwini lapha yakwalesi sicebise endawo, uhamba nami, makahamba nami eyobhala lapha ebhukwini, ugogo wala ekhaya okuyena ugogo kababa walomfana wala ekhaya ungikhonzile, uyangithanda, uhleze engidlalisa izihlathi, athi makoti wakwami kwathini. Yabona nje uhleze naloyo mfundiso, uhleze naloyo nto uthi ngumakoti wakwakhe, to a point ukuthi bese sithi mangabe mina noma siya lapha ya esitolo, bese siya ekseni ngoba bekugcwala, uthi bekugcwala ke ngoba leyo nto beyenzeka mhlambe ngosuku lempesheni noma kuyi-month end. So bekujwayele ukuthi kugcwale kube ne-queue, ayizalukazi ziholile maziqeda ukuhola ziyabhala ebhukwini, kune-queue, abantu balindile ukuthi bahanjiselwe iy'mpahla zabo ke emakhaya ke sebeqedile ukuthenga. Uthi thina besama-VIP bese singasayibambi i-queue, besithi masifika noma mina ugogo sekangibekela ama-snowballs, nobisi, ngumakoti wakwakhe. So nje mina mengabe nje nomama esiqedile, uma athatha yonke into ayifunayo, kuvele kubiza umfana, afake umfana evenini. And futhi vele uthi at some point ngithe mangikhula ngiba no 10 11 12, lo mfana nawo sekakhulile, usedonsa lapha ko 18 19, uyafunda umfana right, umfana right, o-clean, ozithandayo. But ke ngoba phela ukhulele ezigulini, usekafundisekile umfana futhi at the same time efundisekile enjalo, useyadriver nokudriver. So sivele sidrive uyena ke lo umkhwenyana wami, ugogo wala ekhaya hleze ngigurumela yena. Even ngisho makamfana useze walingena leli vangeli lokuthi mina ngumakoti wakwakhe. So uma ngiqhamuka nje ngisho nomama mengabe siyakothenga lapha esitolo, uyangigeza ngigqokise ingubo yesonto, ingubo engiya ngayo esontweni, angifakisa ama-igla wami ukuze bangibone phela umakoti wabo, bambone muhle. Uthi so mangikhula ke vele ke ngiyakhula ngisibutubutu, ngiyathandeka. Uthi bakhona labanye labantu besilisa endaweni abangidlalisayo, umakoti wami, yabona kuyileyo nto. Kodwa nje hayi, ihlo likama selibheke lapha esitolo ukuthi ngaphela esitolo kumiwe kahle, kuneyimfuyo yiningi, kudayisa nezimbuzi, abantu abahlaba endaweni, abantu abathenga izinkomo, abenza imicimbi bayithenga lapha kulwamuzi. So nje there are people who are business minded, abanemali yonke ongayicabanga, akuswelwe, uyabona. Uthi umuzi wokuqala lo waya endaweni yangakithi esabona ukuthi kanti umuntu uyakwazi ukuthi akhe indlu phezukwenye, which means i-double story ke na. Uthi hey, lo muzi wawunama double story mhlambe awu3 egcekeni. Uma ukuthi uye kaJacob Zuma, uthi stable salapha kulo muzi sasikanjalo. Uthi kunenqwaba nezindlu round abafulelwe ngotshana bahle.
uthi mkhulu umuzi wakhona ngale ndlela, ngisho negceke lakhona likhulu ngale ndlela, kodwa babaningi. Okay fine, uthi siqhubeke-ke isikhathi-ke, sifika isikhathi sokuthi ngingene ebuntombini-ke, ngithombe, ngingene ebutshitshini-ke, ngihamba amatshitshi-ke la kunamatshitshi endaweni, kunomama osihlolayo, uma ungidonsa ngendlebe all the time ukuthi uziphathe kahle wena, umakotwakazi bani bani lapha kulawa muzi wey'gwili, uziphathe kahle nje, angifuni nje udlala abafana bendawo abahluphekile, olulophola, abaxakekile, abangeke bakwenzele lutho empilweni. Uthi hhayi ngikhule ngiyile sibutubutu-ke, ngiyahlolwa kuthiwani, kufike-ke isikhathi-ke sokuthi ngenzele umemulo-ke, ubaba adilike-ke eGoli ukuthi ngizokwenzela umemulo. Uthi yeyi, umemulo wasekhaya, owami umemulo wavele waba isiphihli nje out of the blue, singenamali. Ngoba uthi laphaya kubo kamfana umakoti wakhe, kubo kamkhwenyana wakhe lwaya loku egrinelwa yena, uthi bavele baletha igrosa, inyamfu yegrosa. Bathe mebeqeda labo bathi va ngenkomo, bathi va ngegusha. So nje le inkomo eyayithengwe ubaba nje kwase ukuthi vele phela ubaba kufanele ayikhiphe inkomo ngoba kumulisa indodakazi yakhe. Uthi yeyi Malwandle, ingeyinhle into yami, ngivunule ngiconsa. Uthi ingeyinhle into yami. Uthi ladlula kusuku lememulo, kuthe makudlula usuku lememulo, bamcela ubaba ukuthi angasheshi ukuhamba. Kwadlula nje umgqibelo womemulo, and then the following Saturday bafika abantu bazocela-ke ubuhlobo obuhle. Sengiqede no-matric at this time, but ngoba amandla awekho kahle, ngiyazamazama amatohwana, ngiyazamazama izinto ezama-skills. Uthi at that time ngase ngi-attenda into yokuthunga. Khona indawo edrobheni la sasi-attenda khona, sifunda ukuthunga nje izinto ezisimple, izingubo ezisimple, ama-shirts, ama-t-shirts and things like that. So ngilapho ngenza leyo into, ngibhizi ngale nto ngoba nginento yokuthi angifuni ukuhlala ekhaya as much as ubaba engenayo imali yokungisa esikoleni, angifuni ukuhlala ekhaya ngoba ubaba wayesaqokelela at the time ukuthi the following year ngizohamba-ke ngiyongena esikoleni-ke kubonakala ukuthi kwenzakalani nge-life yami. Uthi-ke kudluleke usuku lomgqibelo lomemulo, the following Saturday bafika abantu basemzini bazoshaya iy'nkomo, bevele bazishaye ziphelele. Uthi kucace ukuthi hey amaphupha ami ukuthi ngizoba ngiloke ngiphuma ngena lapha ngiyothunga ngithini sengiyoganela ezicebini phela manje. Uthi-ke ugogo wakhona asho ukuthi uma ufisa ukuqhubeka nayo lento yokuthi uthunge ngoba uyayithanda, it's fine, angeke sikunqabele la ekhaya, ungaqhubeka nokuyenza, kodwa la ekhaya-ke asixakekile, asidingi ukuthi sibuyiswe wena ngezwe uloku wehla wenyuka la ufundela ukuthungela izinto la ekhaya. Nje uzozibonela once wala ekhaya, izinto zakho zizovuleka, you'll get whatever you want. So ngicela nje ukuthi ube nengqondo yokuthi dream big because so wala ekhaya. Uthi hayi ngempela sihambeke isikhathi-ke, viki lokuqala-ke uyazi ukuthi makade kunomcimbi-ke kuyaphithizela. Uthi sengishadile-ke manje, sishade ingqovu yendumezulu yeZulu wedding la. Ngqovu, yazi ngqovu yeZulu wedding. Uthi 2 months later after my umemulo sengiyashada mina. Uthi ngashada kwagcwele kuthe. Uthi nyama abantu babeshayana ngayo, utshwala abantu baphuza baze babuthwala. Uthi badla abantu kwasindwa ngobethole. Uthi viki 1-ke ngiyaququzela ukuthi kunezisebenzi la ekhaya. Uthi kunezisebenzi la ekhaya, but ngendlela umuzi wakhona omkhulu ngakhona, into eyangimangaza ukuthi isisebenzi sala ekhaya sinye esisebenza igceke lonke, zonke lezi ndlu ezingaka, bese kuthi eziningi zilapha esitolo ngoba uthi kwakuyisitolo esihlangene nebhusha. Bese kuthi eziningi zile phezulu ngoba ila kunebhizi khona eningi. Uthi as much as kunesisebenzi esisodwa la ekhaya, umsebenzi ubukeka umningi. Kodwa into engimangazayo ukuthi sivuka ekuseni sekucwebezela yonke into la ekhaya. Awu, lo sisi sekaklinile, kwenziwa yonke into sekuyacwebezela. Uthi nje mawuvuka nje wena ekuseni ngabo 5 usekashanyela ibala. As a result uthi mina into ekuthiwa ukotiza angiyazi ngoba bengivele ngithi ngiyavuka ngo5 ekuseni. Uthi nje especially leli viki lokuqala kwakusekhona nezivakashi lezi zazize ngoba zize emshadweni, ivakashi lezi ama extended families, abanye baye bahlale afterwards, auntie nobani. Uthi kwenzeka ukuthi mina bengivele ngivuke ekuseni nje, ngivuke sengiyotetazela, sengiyobenzela itiye, ngibe sengibabekela amanzi okugeza, sekuphele yonke into. Ngoba sivuka sekucwebezela, isitubhu sesishayina sesithi sekushaya umoya, sivuke nje lo sisi ngo5 ekuseni useyishanelela ibala. Uthi ngidide lento ukuthi lo sisi unamandla ngalendlela, kusho ukuthi akalali mos, usebenza nini, usebenza ebusuku usilele. Hayi, uthi ngidide lento, that's iviki 1 ngikotiza. Uthi iviki 2
bahambe-ke o-extended family laba bebevakashile beze emshadweni. Kuqaleke-ke manje kushaya umoya-ke kancane-ke sesisala sodwa-ke. Uthi-ke iviki lokuqala-ke manje la ngilala khona nomkhwenyana wami endlini yethu, and mina ngathi ngishada indlu sasizohlala kuyona nomyeni wami iyayisi-ready, sasesino 5 bedroom wethu owavele wakhiwa nje isigubhukane waphela nje. Kusho ukuthi bawuqala lo 5 bedroom ngalesa sikhathi before ngizomula. Bavele baqala lo 5 bedroom ngoba usho ukuthi basebebona ukuthi hayi isiyalunga into yokuthi sengizoba umakoti wami mosomulisiwe phela ngokwesintu. Ubaba wakho usuke sethi hayi usungakwazi ukuhamba uyowakha imizi abantu. Uthi ngabona lapha kuloya muzi kwakhiwa, and kwakhiwa into esheshayo nje, mina ngangingazi nanokuthi kanti kwakhelwa thina. Uthi within 3-4 months le ndlu leyo lo 5 room wethu wawusu-ready. So ngisathi masishada-ke wawusu-ready usulinde thina-ke. So viki 1 ngangingalali naye umyeni wami, no viki 2 kwakusase busy. Kwase kuthi-ke evikini lesithathu-ke manje samuvela laphaya, and simuvela laphaya ngihamba nomyeni wami, siyahamba siyokhetha ifurniture, ngiyokhetha whatever engiyifunayo, ngiyayiqala nalento yokuthenga izinto ezi-expensive. Mina ngiyazi imali, ngiyafika la ekhaya kukuboka mali. Uthi nje umyeni wami athi hayi khululeka, uthi ngithe ngisabheke lokho umyeni wami uthi ngaleso sikhathi kwakufika ama-Citroen. Uthi ngaleso sikhathi kwakufika ama-Citroen nje, o-Citroen yabona lezi moto ezinhle zama-Citroen. Uthi ngithe ngisabheke lokho ngakusasa savuka nomyeni wami ngilanga-ke sesenza amaklofu for the first time. Uthi sathi sivuka-ke izalukazi-ke ngazi kuthiwa khona into enziwayo emakhaya uma ngabe umakoti for the very first time kade ushade uyintombi wathini. Izalukazi ziyakuvusa ngazi noma ziyakuvusa ngo-4 AM. Cela nisichazele nkosi yami, nine nibuye emakhaya enashadana izintombi, thina nkosi yami kwavele konakala nje, kwavele konakala kuthiwa siyazi leyo nto. So sicela nisichazele ukuthi kwenziwa kanjani. Kodwa kuthiwa khona into eziyenzayo izalukazi ngo-4 AM zivuka, angazi zize endlini yakho ziphethe ini, bese ziyaconfirm ukuthi ngempela ubuyintombi, and ziconfirma ngamashidi. Ngamashidi angithi phela uyazi ukuthi uma wenza ucansi for the very first time uyopha. So kusho ukuthi-ke kwenziwa leyo nto. Uthi ngalolo langa amalwandle ngangiqanda, ngalolo langa amalwandle umyeni wami waphuma wangiqokula izalukazi zililizele eminyango ziphethe lamashidi anegazi. Uthi angisenamahloni nalento ebengiyenziwa yona ibingekho neze mnandi ibibuhlungu. Uthi that day-ke ugogo wakhona wangitatazelela, uyena wangilandela ama-snowballs. Uthi vele ungikhulise ngama-snowballs sesitolo ngithi. Uthi nje wayengibuza amakoti ufunani, wangilandela ama-snowballs afresh esitolo nje, afike nemoto yaka-Albana asanda kufika fresh. Uthi wangenzela yena i-breakfast wangilethela. Hey, uthi ngaba yiqanda wena. Uthi lapho ugogo wakhona ungithengele ngisho amagawuni, izimamfu zamagawuni nama-slippers. Izingovungovu, into ethi nje mamfu efudume. Hey, into expensive usayibuka ngamehlo uthi hayi le akuwona uwulizi, le akuwona, kodwa nje isitolo esithile nami engingasazi si-expensive. Uthi kuthela imali phela lolo suku kwafika-ke umyeni wakhe-ke waseyamtshela ukuthi nkosikazi wami ngicela ukuthi ugeze ugqoke siyahamba ngiyokusurprise namhlanje. Uthi bahamba, uthi uma befika elokhu nje emagaraji uthi ngibuza hayibo siyaphi umyeni wami. Uthi lapho nalowo muntu ngisenamahloni ngomjwayeli phela, asizange sizisijole, mina ngagrunywa ngimncane nje ukuthi ngiyoshadela kulowa muzi. Angimazi lo muntu, angimjwayele, besingaxoxa besigcina ngokubingelelana ngesikhathi siyolanda igrosa lapha noma ngimbuke ngikhophozele phela ngoba ngibona umyeni wami wakusasa naye angibuka ncuma. So besingebona nje nabantu abajwayelene kangako. Uthi nginawo namahloni okubuza izinto la, myeni wami siyaphi nkosi yami, kodwa siyaphi, ungasangitsheli nje baba ukuthi siyaphi, ngicela nje ungihlebele kancane. Hayi khululeka uzobona endleleni ukuthi siyaphi. Uthi hayi ngempela ihamba imoto vrrr, and uthi today uhambisa ngeMercedes kababa wakhe engangihleze ngiyibukela le kude, engangingakaze nje ngizicabange ngizibone ngigibela leya Mercedes. Uthi bahamba ngaleyo Mercedes-ke uma befika-ke egarage, yonke i-paperwork, everything has been done. Uthi nje hayi qhwayi. Uthi nje wabona nje ngaye esembamba ngesandla esemotweni, Citroen ceke entsha, Citroen 2 entsha, macekeceke, insimbi into ethi nca. Uthi nayi imoto yakho ozohamba ngayo. Uthi ngathi hayibo, lapha ngikwazi nokudrive ngazi lutho. Uthi nayi imoto yakho ozohamba ngayo. This is from now onwards, it's your car, it's yours. Uzofunda ukudrive, uzoba ne-license, uzoba right and everything. Uthi hey, into engayikhala ngaguqa phansi ngaziginqa phansi lapho. Ngaleso sikhathi ama-cellphone ayengekho khona nokuba khona ekhaya, lokho ucingo. Uthi sengifisa nje ukuxoxela uma ukuthi we mama.
Uthi-ke ngoba wayengakwazi ukudrive umyeni wakhe-ke had to call one of the drivers, had arranged already ukuthi omunye wo-driver uzoza azoyilanda le moto later on, kodwa nje uthi that day wafika wamkhombisa imoto and then-ke basayina i-paperwork and everything, bahamba baphindela emuva. Mabephindela emuva-ke udriver-ke wase yahanjiswa-ke omunye ukuthi ahamba olanda leya moto laphaya. Uthi nje la kwakushona ilanga nje seku-right, seyifikile imoto seyisegcekeni, kwase kushoda kona nje ukuthi ngibe yi-content creator ngalezo zikhathi-ke into yamafoni nama-video yayingakubi khona. Kwase kushoda kona kulezo zikhathi nje ngangizobe ngithi nje my car. Uthi-ke Malwandle sekuphele iy'nyanga ezintathu ngikhona la ekhaya ngumakoti, ngilo makoti oyiqanda nje ontotoswayo. I don't even do much. Mangivukile nje ngo-5 ngelinye ilanga umyeni wami uyangithethisa nokungithethisa, angibuzi kanti uvuka uyaphi ngoba imina kufanele ngivuke ngisebenze la ekhaya. Uthi makuphela-ke mekuqala inyanga yesi-4 ngumakoti-ke la ekhaya, ugogo-ke manje aqale-ke athi sekufanele angifundise amasiko wala ekhaya ngoba mina sengumakoti wala ekhaya. Uthi athi angilunge ngalelo langa lelo, angilunge, ingane izoza. Uthi kwakuney'cashalala la ekhaya eziningi nje izingane nje ezinye okwakuthiwa izingane zomzala zobani ezihlala khona laphaya. Umyeni wami wayeyilast born, kodwa zazi iziningi izingane ezinye egcekeni ezazihlala nje khona, kwakuthiwa ingane kamzala, ingane kabani, ingane ka-anti, ngoba phela ngithi kwakumiwe kahle. So kwakuwumuzi owawukwazi ukufukamela izingane zezihlobo ezingathathi entweni zibakhulise, yabo. So kusho ukuthi kwakuwumuzi ekumiwe kahle kona, kodwa futhi abantu bakhona bayaphila in a way. So athi-ke izingane zizoza zizokulanda ntambama namhlanje mekuqedwa isidlo santambama ube ready. Uthi-ke into engiyiqaphelayo la, umyeni wami ever since ugogo ekhiphe lo mlayelo akahlalisekile. Uthi angithi-ke uyazi ukuthi umakoti wala ekhaya, uthi lapho nalapho ekhanda lami ayaringa lamagama lawa ezalukazi, yabona mazikuyala izalukazi zikuhlalise lapha phansi zikugoyisile umbathiswe itshali, kuthiwa uziphathe kahle emzini, ungasihlebi emzini, awubi kuhlaza emzini, ulalela yonke into eshiwoyo emzini, mawufike kuthakatha nawe uyathakatha. Uthi sekubuya lawo magama-ke manje mengabe sekuthiwa sengiyo-introduce-wa empilweni yangempela ephilwa la ekhaya nasezintweni zala ekhaya ezinye ekumele ngizazile. Uthi sekusa ngokunye-ke manje, uthi ayabuya la magama, ayankenteza la magama eshiwo uma nogogo, ayankenteza kancane ngithi na engabe yini-ke le ngizo-introduce-wa kuyona. All along these past 4 months bengiyiqanda, ngiphila kamnandi, ngenzelwa ngisho ama-breakfast, mangivuka kuthiwa ngilale ngithethiswe. Uthi engabe yini ngoba hey, ever since ngifikile kumnandi, so nginayo nje i-feeling, igazi linako ukungishiya ukuthi yabona-ke le engazi ukuthi-ke le engizo-introduce kuyona angizukuyithanda noma angizukuba comfortable with yona. Kodwa-ke ngizothini, ngayalwa uma ngiphuma ekhaya kwathi umakoti uziphatha kahle emzini, wenza into eyenziwe emzini. Uthi hayi nangempela lishona ilanga. Uthi uma lishona ilanga, uthi angithi ngichazelile eMalwandle ukuthi la ekhaya izindlu ziningi. It's been only 3-4 months ngila ekhaya, so kunezindlu nje ezihleze ezivaliwe engingakaze ngingene kuzona, futhi angikaze ngibuze ngizikhathaze nokuzikhathaza ukuthi kuleya ndlu kukhonani ngoba phela ngihlanganaphi, ngoba mina ngihleli kamnandi la ekhaya. So lokho ngifikile angizelanga ukuzobuza inqwaba imibuzo engangifuni, so ngiyidlela ushathaphu. Uthi kulezi ndlu lezi, uthi engayiqaphela nje kakhulu kunayo yonke, kwakukhona uround owawumkhulu, wona wawufulelwe ngothayela. Lo round lo wawumhlophe, kwakungakaze kungene umuntu kuwona, angaze ngibone kungena umuntu kuwona, angaze ngibone kuphuma umuntu kuwona. Uthi wase kuzoba noguqa sithandazo. Uthi uguqa sithandazo ngoba ngowasemakhaya ngiyawu-understand ukuthi uguqa sithandazo uyindlu yesintu, vele akuphunywa kungene, indlu esetshenziswa uma ngabe kunento ebalulekile eyenziwayo yesintu ekhaya. Uthi uguqa sithandazo ngangu-understand-ke nawe ukuthi hayi uvaliwe, akuphunywa kungena kona because uyindlu yesintu. Uthi bese kuzoba nabanye around abaningi, mhlampe about 5 or 6, bakhona-ke abawu-3 abawu-2 engangeke ngibabone bevuliwe beklinwa beshaya umoya, but the rest of the 4 ngangikaze ngiyibone futhi nayivuliwe, futhi ikude nendlu yethu. So ngazitshela nje ukuthi into engangifuna ngingazihlanganisi nayo. Uthi on this particular day kuthiwe ingane izoza ntambama izokulanda mangabe sekuredi emva kwesidlo sakusihlwa. Uthi athi umamezala ugqoka into comfortable,
Uthi hhayi-ke ngiyibuza ukuthi why kufanele ngigqoke into e-comfortable. Uthi 2 days before kwenzeka lokho umyeni wami uloke nje uyangidotosa nje wenza sure ukuthi uthi angazi kodwa ubukeka ewumuntu engazi ukuthi uyabona umuntu engazi ukuthi une-worry somehow kodwa akafuni ukuyibonisa i-worry ukuthi mfazi wami, are you happy ukuba la ekhaya? Usajabula ukuba unkosikazi wami? Ngiyakuthanda mama, uyezwa? Ngicela nje noma ngabe yini ezokwenzeka, ngicela ukuthi wazi ukuthi ngiyakuthanda usemncane. Ugogo naye wakuthanda usemncane, so nje wena wala ekhaya unkosikazi wami wena, noma ngabe kwenzeka noma yini owami unkosikazi wami, uyezwa yini? Uthi hhayi ngixaka ukuthi umyeni wami, uthi ngaleso sikhathi-ke sesiyaqala ukujwayelana phela, sesenze namanhlofihlofi, so senami sengiqala ukuba comfortable around yena nje, yabo nama-jokes wakhe and everything, sekumnandi nje ukuba naye. Uthi ngithi yini baba, wabukeka u-worried, ukhathazwa yini? Uthi angasho ukuthi ukhathazwa yini. Uthi up until-ke ugogo asho lezi zindaba, usho ukuthi ugogo wayesemtshelile umyeni wakhe ukuthi sekuzofanele sim-introduce lo ey'ntweni zala ekhaya ezenza imali. Uthi hhayi-ke nangempela-ke zifika izingane zizomlanda. Sisi uthi izingane-ke lezi ezazihlala ukuthi zazimbiza sisi, zazingambizi makoti. Sisi kuthiwa uthi ugogo sizokulanda. Uthi hhayi-ke ahambe-ke ugogo-ke aye endlini kagogo-ke la ebizwa khona, afike-ke endlini enkulu. Mayefika endlini enkulu kuthiwa hhayi-ke kuzofanele sihambe simuve le kuleya round leya, kuthiwa kuleya round emhlophe ekungangeni muntu, angaze abone muntu engena or ephuma kuyona. Uthi bahambe nangempela bafike kwi-round. Uthi lesisalukazi lesi ngendlela esitefa ngayo emini malwandle, lesisalukazi emini siyatefa, siyatotoswa, sihlezi sikhala ngamadolo, sihlezi sikhala ngokuthi asirajwe isinqa. Uthi mina-ke umsebenzi wami bese ukuthi nje the only thing ebengenza la ekhaya ukuthi nje ngoba uthi ngiyakuthanda vele ukunakekela abantu abadala-ke nje, nami ugogo wami, ugogo kama ekhaya besihlala uze washola sihlala naye, so nje ebetotoswa yimina, ngimthoba izinyawo makushona ilanga, ngimrabhe, ngimfake, yabona o-rubbing stuff la abezalukazi and everything. Uthi yimi bengimenza lonto. Uthi so ugogo lo naye ngimenza lonto makushona ilanga, uhleze ekhala ngeqolo, uhleze ekhala ngamadolo, ngiyamthoba, ngiyamrabha, ngiyamthini, siyezwana njengoba mengiloke ngimenza lento nje. Uthi nje hey, yabona nje wena sakulethelwa abaphansi idlozi nje langikhethisa wena usasemncane nje, kusho ukuthi nje lalibona nje ukuthi ekugugeni kwami ngothola umuntu ongiphatha kahle kanje njengawe. Uthi bamuve-ke manje basuke endlini enkulu, bamuve baye kuloya round lo mhlophe ongangeni muntu. Uthi bangene kulo rondo, uma bengena la kulo rondo kunomlilo ubasiwe, but funny enough lo mlilo ubasiwe akushunqi ntuthu. Uthi yabona umlilo ovutha engazi ukuthi umlilo wegesi onobuhlazanyana, uvutha kahle lo mlilo, engazi ukuthi umlilo molded, engazi ukuthi yabona lo mlilo lo we-AI, uthi umlilo engazi ukuthi umlilo we-AI. Uyavutha right at the center ka-round, akunantuthu, awuhileki, awuzwa ukuthi kuvutha umlilo la endlini, kodwa futhi at the same time bekuvalwe ngci, akunantuthu, akunanex, akubonakali nokuthi kuya kunomlilo. Uthi ngingene, kubekiwe amacansi lapha, zingingenisa izingane, ezivala umnyango, zingikhomba ucansini, ukuthi angihlale lapho ucansini, uyeza ugogo. Uthi hhayi nangempela-ke ahlale phansi ucansini alindeke. Uthi umyeni wami akekho la, mina kuphela ngila nalezi zingane ezingifake la. Uthi kuqhamuke enye ingane, iqhamuke nento engazi ukuthi iwukhamba, kodwa uyalibona ukuthi ngathi ukhamba luyi-plastic olu-black olunemhlobiso lu-red, lu-black linemhlobiso e-red. Uthi ifike le ngane ilibeke ukhamba eduze komlilo, ebese yaphuma iyahamba. Ithi-ke ayi afike kaqhamuke kugogo ehambe esekhokhoba, kangithi uhleze into esengazi ukuthi inamadolo makusemini, iphethwe iqolo makusemini, kodwa-ke manje lishonile ilanga-ke manje. Uyangena ugogo, uthi avele angene nje ugogo ingqabashiya ehamba eqondile fresh straight. Uthi ngithuka ukuthi hayibo ugogo ngihleze ngimrabha amadolo namhlanje, unomfutho omngaka, sibalulekile-ke lento ezokwenziwa la. Uthi hhayi-ke ngihleli lapha ngigoyileke, ngilindileke phela ukuthi afike azongichaza ukuthi kwenzakalani. Uthi ingane zishiye lolo khamba ziphume zihambe, angene ugogo. Uthi ahlale lapha ucansini-ke, uthi bahleli kanje-ke, omunye ungapha komlilo nomunye ungapha komlilo, ukhamba lolu seduze komlilo. Uthi aqale-ke akhuluma athi makoti-ke la ekhaya kunezinto zala ekhaya kuzofanele uzifunde uzazi, and lezi zinto zala ekhaya izona esiphila ngazo, and njengoba usokwala ekhaya and unyana wethu lo uyeyedwa sesele, uyabona ukuthi laba abanye abekho sebakhula bahamba, so njengoba kuye yedwa osele last born, umntwana wesilisa, asingeke samvumela yena ukuthi aphume ahambe aye ngaphandle. So yonke into nemikhuba namasiko wala ekhaya kuzosala kuyena, uyena kufanele asale aqhubeke. So yingakho kubalulekile ukuthi nawe ezumakoti wala ekhaya uyifunde, uyiqonde yonke into la ekhaya uma senza nangendlela esenza ngayo. Uthi hayi nangempela-ke
Kube njalo ugogo-ke athathe lolu khambo lufike ney'ngane, uthi ngimbone edonsa umshanelo omngaka, angazi lo mshanelo wawukhiphaphi, kodwa nje wawukhipha somewhere nje ngasemabeleni, ukuthi ngambone udonsa unyumula lo mshanelo fast, uthi acobhoze kulolu khamba, aqale achele indlu, achele indlu, achele indlu. Uthi ngithe ngisabheka ukuthi uchele indlu, wawudonsa lo mshanelo, wawucobhoza emlilweni, waphinde wacobhoza okuhambeni, wacobhoza emlilweni, waphinde wacobhoza okuhambeni, wacobhoza emlilweni, wacobhoza. Uthi ngaze ngadiza ugogo enza lento. Uthi ngithe ngisabheke lo cobhoza, uthi uyabona umuntu umenza into osazibuza ukuthi hayibo ngoba ucabanga ukuthi lento esokuhambeni imanzi, kufanele ngabe mesefaka lo mshanelo lapha emlilweni, kufanele ngabe umshanelo uthi noma uyasha, but akwenzeki ngale ndlela owazi ngayo in a real sense of life of things. Wena akwenzeki ngale ndlela owazi kwenzeka ngayo, kwenzeka different. Uthi ikhanda lami selilokele lithi ngase ngadiziwe emalwandle ngiloke ngilandela lento enzo, angimazi wayenza kwaze kwakangakhi. Uthi ngitheme ngabe sengiqala ngazi ukuthi ngibadize, uyangiboka kusho ukuthi waye ngibona ukuthi sengi-ready ukuthi enze whatever efuna ukuyenza kumina. Uthi ngayizwa lento ishepsweni, uyangichela and uma kangichela uyakhuluma, akavalile umlomo, uyakhuluma, and into ayikhulumayo angiyizwa, akakhulumi i-language eyenza isense. Ukhuluma i-language engazi ukuthi ukhuluma nezinto ezithile ezimzwayo, ezimrespondayo, ngoba ngezwe sekukhona into engixavunayo, engibambayo, engilalisa phansi. Yangilalisa phansi lento, yangihlubula lahlela ingubo le. Nini ngabona sengigcatshwa, wangicaba ugogo, wangicaba waze wangicaba inkomo. Uthi yonke lento yenzeka ngikule state sokuthi engazi ukuthi ngi-unconscious, kodwa in a real sense of life ngiyabona ukuthi kwenzakalani, kodwa ngibonela kude. Uthi yangicaba lento, yaze yangicaba ngisho inkomo. Hawu naye imhlola. Uthi ngisabheka ukuthi lento yangicaba inkomo, kwezenye into eyindoda emfushane yasho phezulu kwami. Hey, lapho uthi ingqondo senginamba, ingqondo yami ihambile, kodwa somehow somewhere ngiyabona ukuthi kwenzakalani. Uthi yasho phezu kwami lento, yazenzela amalwandle yaqeda. Uthi uthe mayiqeda kanjalo ngaphakama, ngezwe sekukhona into ezingiphakamisayo, zangigqokisa zaqeda. Uthi ugogo weza neolunye ukhamba-ke, ngambona elithatha lolu khamba eliphakamisa, waqale waphuza yena something kulolu khamba, qeda wadlulisela kumina, wangiphuzisa. Azange aze asho ngomlomo ukuthi phuza, kodwa ngazibonela ukuthi kufanele ngiphuze. Uthi hayi ngaphuza-ke nami ngoba phela ngibone kuphuzwa. Ngiyangena manje emasikweni ala ekhaya, akasokhaya, emalini eningi. Uthi Malandla uthe ugogo, uthi lento siyiqale bekungabo 7-8 and isikhathi sakhona bekusewinter. Uthi uyazi ukuthi vele ewinter liyashesha ukushona ilanga, so 7-8 sekumnyama. Uthi le mikhuba le angiyazi ukuthi yenzeke for how long, but I knew mase siphumela emnyango ukuthi njengoba sesiphumela emnyango, it's right in the middle of the night, probably kuphakathi nobusuku, mhlambe or 12 midnight, or it's after 12 or kuyoshawa 1, ngoba mase siphuma yabona uma ngabe sozwa lo msindo walezi zilwanya zithi uyezwa ukuthi sesihambile isikhathi osukwini, sekunje in the middle of the night. Uthi sengizwa lozo zilwanyana-ke sesiyaphuma-ke manje. Uthi ugogo athi ngilandele, iy'cathulo ngisazigqokile sengihamba ngey'nyawo, naye akazifakile iy'cathulo uhamba ngey'nyawo, athi ngilandele. Uthi ugogo mangimlandela, usawuphethe lwa mshanelo wakhe wezimanga ofakwa entweni yamanzi, uphinde ufakwe emlilweni kodwa ungahlihlizi, uphethe lo mshanelo wakhe wey'manga. Uthi uthe mangabethi ngilandele, hayibo asihambanga kanje isalukazi Malandla. Uthi asihambanga kanje isalukazi Malandla. Uthi ngithe ngisabheka ukuthi hayibo lesalukazi sashesha kangaka, sajika isalukazi sathi mpe ngejubane isalukazi, uthi sagijima isalukazi. Uthi yimi lo yangiphaphatheka emva kwesalukazi, ngiyagijima ngileqela isalukazi, angifuni futhi ukuthi singishiye ngoba angazi ukuthi sibhekephi. Siye entabeni thizeni engingayazi, ngabona sengibona sengifika nje ukuthi hayibo kusentabeni la, kodwa umuzi, and lo muzi usentabeni is a very very secluded house right on top of the mountain. Uthi ngangingazana ukuthi ngasekhaya kunendawo eyintaba kanje, and yonke lento ngathi ngiyaphupha mayenzeka. Uthi masifika la kunamaqhugwana, kunemizi emncane khona, kulamaqhugwana lawa. Uthi lokuqala singene kulona, masingena kulona kukhona izingane eziningi ezincane, but ebusweni mawuzibuke ngazi ukuthi zabantu abadala. Then bese kukhona ikhehla elisho ngentshebe enkulukazi emhlophe, athi
angi-introduce kuleli khehla ugogo athi umkhulu wala ekhaya lo, athi lezi izingane zala ekhaya, uthi asiphume futhi siyongena kwenye indlu, masifika kule indlu afika angi-introduce athi laba abantwana bala ekhaya, achaza uthi okunye uyachaza ngisakuzwa, okunye ukhuluma nazo lezi zinto ziyamuzwa le language ayikhulumayo, ziyamphendula. Mina ngizizwa I'm struggling to hear ukuthi lezi zinto zithini. Uthi sikhulume ayenze leyo nto siqede angi-introduce aqede. Angazi ukuthi inyama abeyiphethe ubefike nini na, ebephethe inyama ngimbonanga ukuthi uyithathe phinini kanjani, but ebephethe inyama isibindi senkomo esiningi, abese lesibindi senkomo sihambe naso siyoshiya kwabanye orondo aba-empty, sifike sisishiye lesibindi. Athi uyabona ke ngiyothi mangikuthuma ngelinye ilanga mase ngingasenawo amandla ukuthi ngiyihambele, ngiyokuthuma ukuthi ufike wenze kanje, uthi lesibindi afika asishiye komunye urondo futhi nawo o-empty ongenalutho, afike nje asibeke at the center karondo, uclean nje lo rondo awunalutho, and uyakubona ukuthi urondo sindwayo phansi. Afika sibeke lapho ngendishi le ayiphethe, uthi hey lesalukazi besigijima kangaka besiphethe nendishi egcwele isibindi. Hey, hayi imihlola ke le, the same salukazi hlezi sikhala ngamadolo emini sikhokhoba kanti sigijima kangaka ebusuku. Uthi hayi ngiphuma sengilandela uthi sengiyinto nje yes, ingqondo yami ihambile, angisazi noma okunye engikunikezwa ama-instruction ngiyakuzwa noma angikuzwa. Uthi siphinde iphume-ke, uma siphuma-ke sihamba-ke manje sesiya kwirondo lokugcina. Irondo lokugcina nalo livutha umlilo ofana exactly nalo esushiyele ekhayeni ezansi. Uthi-ke lapho-ke ngathi uma ngifika khona izinto ezincane eziningi ezimfushane kunalezi ebesizibona ekuqaleni ezimfushane. Uthi lezi zinto zavele zangijabulela, zangirawunda, ziyanswininiza lezi zinto, angizazi ukuthi language yini lezi ezikhulumayo, ziyahleka ezinye, uthi ziyanwebela kumina lezi zinto. Uthi hayi ungasabi ingane yami, umlaba-ke ilaba abaphethe umnotho wala ekhaya, ungasabi, ngeke bakwenze lutho, khululeka nje wena nje bazoba abangani bakho, yibo abazokuvikela kuzona zonke iy'ndlela zakho, yibo usachaza. Uthi angizwa lutho Malwandle, ingqondo imnambi ihambile, angazi nginjani, ngazi ukuthi ngisidenge nje ingqondo yami, uthi ngisilima nje, uthi ngithukile kodwa uthi uyabona uma uthukile kodwa unesibindi at the same time, and awusazi isibindi ukuthi usithathaphi. Uthi ngikuleyo situation nje engazi ukuthi ngi-hypnotized somehow. Hey, uthi hayi siqhubeke sihambe sibaphume sibangena orondo, angi-introduce uyasho ukuthi la kwenziwani. Uthi siqede, masiqeda lapho uthi salukazi lesa uyawukhumbula lo mshanelo kade suphethe besiloke siwufake la ekhwapheni njengoba ehambe siphuma singena edlalisa lezi zinto zakhe ezikhulumisa engi-introduce kuzona. Uthi lo mshwanelo lo wawezimanga, uthi waphinde wawudonsa-ke manje la ekhwapheni wawuthi nje uthi umshanelo wavele waphenduka wamude. Uthi angimazi wawuzwinga emoyeni, wathi zwi emoyeni kabili kathathu. Hawu sasesithe cwaba phezu komshanelo, sesiyandiza-ke manje yithi laba sindiza phezu komshanelo. Uthi angazi izingubo zami zisale nini phansi, senginqunu-ke manje mese ngiphezu kwalo mshanelo nogogo. Uthi sinqunu. Uthi-ke siyothi cababa emfuleni, masifika emfuleni-ke afika angigezisa ugogo, angazi wangigezisa, aphinde angishaye ngey'ntelezi, angenzise whatever angenzisa yona. Siphinde futhi masisuka emfuleni, athi-ke masisuka la emfuleni uzohamba sibheke ekhaya manje. Uthi sengiyabona-ke manje ekhaya ukuthi kukephi masila. Uthi uzohamba-ke ngane yami sibheke ekhaya-ke manje, ngifuna ungabheki ngemuva ngoba wonke amabhadi nayo yonke into ofike nayo kulo muzi sishiye la emfuleni, uzovula iy'nhlanhla ezintsha zala ekhaya. Uthi hayi nangempela sihambe-ke. Uthi masiphenduka, ngithi kuthiwa sihambe singabheki ngemuva, uthi siphenduke eMalwandle. Uthi ngithe ngisathi ngiyaphenduka eMalwandle, isalukazi sesi-5 kilometers away from me. Uthi yimi ngithathela ngejubane, asigijime. Uthi yimi ngithathela ngejubane, siyagijima. Uthi ngafika ngemanzi endlini. Uma sifika-ke endlini-ke manje sesiya kurondo wokugcina, iqhugwane lelaya uguqa sithandaze. Uthi masingena kulo guqa sithandaze, vele-ke uguqa sithandaze kungena ugaqa-ke vele. Uthi singene siyafika e-center likaguqa sithandaze, kunebhokisi enhle eyi-velvet e-red, ine-ribbon e-gold phezulu. Uthi kule box le e-red, it looks like a very special something eyakhelwa for into special nje. Uthi masifika-ke la, athi-ke ugogo-ke athi namhlanje ngingenisile ekhaya, ngak-introduce ebantwini bala ekhaya nabantu abaphethe umnotho wala ekhaya. Kubalulekile-ke ukuthi uqonde ukuthi la, this is a sacred house. Awungeni noma kanjani, awungeni ulengisa izandla. Namhlanje singena silengisa izandla ngani? Ngoba
introduce ebantwini abahlala la kulo rondo. Uthi ngithi qala hayi ngingaboni umuntu. Uthi hayi khululeka ngeke ubabone. Kodwa into ebalekile ile uthi awuvule lo rondo. Awuvulele lokhunjana le box eyivelvet. Uthi yinhle emalwandle inhle engazi ukuthi into yasebukhosini like uthi yabona lento sizibona kuma movie kuma royal movies ntontontoni engathi into yasebukhosini uthi awuvule gembeqe. Uma kawuvula phakathi kunama coins, a lot of coins, amanye a silver, it's normal coins la imali lesiyaziyo, amanye ngathi ama Kruger rands. Abona lama Kruger rands wakuthiwa kudala abantu abawalethe emabhenki uthola imali eningi mawuletha wona. Uthi into kanjalo Kruger rands okunye engazi ukuthi ngiyakhumbula ubaba wayeka sixoxele indaba yemali kaPondo yini uPondo into kanjalo imali yakudala. So ngiyakhumbula uthi at some point uthi ugogo kukhona icoin ayekhonzile ayehleze eyigcinile ayethi uPondo wakudala. Okunye sikwakufana nalowo Pondo lowo wakudala because ngangike ngawubona ugogo wayeka sixoxela ukuthi imali yakudala ayengesiwona amaphepha njengalesi siphatha manje yayinje. Uthi injalo ke leyo mali ke uthi khona nalabo 50 cent khona labo 50 cent laba bakudala ababezidudla baye bakhulu before uMandela aphuma ejele sesebenza khona nabo 50 cent. Uthi uyabona ke langani yami mawufika la ufuna something uza uphethe icoin ewu5 rand ufike uyifake la kuleli bhokisi. Kodwa ngiyokufundisa mzukwane usuredi ukwenza lokho ukuthi ufike wenze kanjani awuvela ufike uvule nje ufake kukhona into ekufanele mawuyenze before uzofaka. Okubalekile ukuthi ke indlu yokugcina ke la ekhaya ephethe umnotho wala ekhaya. Should this box go missing kuyophela konke sinako. And should this box be touched by umuntu wrong kuyophela konke sinako. Should this box be used ngendlela wrong kuyophela konke sinako. Ingakho ngifuna ukukudonsa ngendlebe ukuthi kusukela namhlanje wena nomyeni wakho le ndlu leni iphathise kwezikhali zamantungwa kanye naleli bhokisi elilaphakathi uyazi umyeni wakho ukuthi kwenziwa kanjani. Mase sifikile isikhathi kuyokwenzeka. Okunye ke ukuthi mangabe usuzibona nawe ukuthi ufuna ukuba nezinto zakho angeke uphume la ekhaya uyoba nezinto zakho nihleli khona la ekhaya nomyeni wakho uyofika la ucele kuleli bhokisi ufake icoin usho ukuthi ufunani kufanele ke uqala ukukhuluma nomyeni wakho before kwenzeke. Uthi hayi ngivuma ngithi yebo gogo. Uthi baphume bahambe. Uthe yokugcina ke indlu abahamba bayongena kuyona ke manje bangena kwenye indlu enkulu engazi ukuthi iflat nayo ebeyingavulwa bebengena kule ndle eyiflat baphinde bafice leza zinto uthi akasazi noma ilezi zokuqala noma ezinye. Uthi kodwa baphinde bafice leza zinto ezimfushane bebezifice kulo rondo lo oqala bebengene kuona mebesaqala lo mkhuba. Uthi ke uyingene uthangene ambone lo mkhulu uthi siyam introduce ke manje athi lo umkhulu wala ekhaya. Uyena usigadile la ekhaya laba bayasebenza la ekhaya. Kodwa kubalekile ukuthi fanele wazi ukuthi umthetho wala ekhaya obaleke kunayo yonke ukuthi uma ushayelwa u10 pm ungaphandle kwegceke ungabusabuyi ungabusangena ngoba after 10 pm kusebenza bona njengoba uvuka ku clean yonke into kusuke kusebenze bona abasebenza abaqeda benza yonke into bathinya bayasebenza ebusuku while okwakho nje kufanele mawukwenze wena ukuthi ubabekele isibindi. Okwesibili la ekhaya siyagaya every 2 weeks ngani ngoba umkhulu lo wala ekhaya udla izinsipho kuphela. So uma zingekho izinsipho sesenkingeni kufanele makadle lezi zinsipho every 2 weeks when uyagaya. Uthi ngathi awu Jesu Maria makangifundisanga ukugaya mina bengiyiqanda ekhaya ngidodoswa bengingane nje ekhule nje uyazi ngikhule ngingedwa bengingathinti lutho olunzima ukuthi hey mase kufanele ngiqale phansi ngifunde ukugaya every 2 weeks nokwenza. Uthi ngaze ngalingwa uthi aphinda aqhubeke athi ke laba badla isibindi. Okwakho nje ukuthi isibindi uzosilanda lapha ebusha and esabo mawusilanda usilanda si fresh awuthathi lesi skema fridge eskebush. Bayazi mebesplace iorder la khona ukuthi siliplace kanjani libuya lelo emadeleni ngoba kufanele silithole from inkomo ezifresh ezisuke zihlatshwe ngalelo langa. Uyasithatha nali fridge labo uthi kune fridge nje ubhazabhaza we fridge elingapha nje eceleni elingahlangene ne fridge esikhipha kulona izinto zokudla uthi isibindi sabo sihlala la. Mase beqeda ukuclean ebusuku bayayidlela and ke la ekhaya makulalwa amabhodwe awalali nokudla ukhipha konke ukudla kusemabhodweni ukufake kuma bowls ukufake endishini. Izinsipho mawuqeda ukuvova ngale langa usuku uvove ngale uyazikhipha uzithathe ucontsisele igazi lesibindi lezi ngoba suke sifika fresh ucontsisele igazi lesibindi bese uyazithatha uyozifaka lapha ya kule yandla.
Uthi Malwandle kwabe sekusile ngabe sengizwa iqhude kikirikiki kwabe sekusile. Singalalanga nogogo kusukela ngo-7 in the afternoon. Singalalanga nogogo. Engi-introducer imikhuba yakwakhe nomnotho wakwakhe ukuganela ezicebini. Futhi ngoba uthi Malwandle ngahamba-ke sekusile-ke manje ngiyezwa ukuthi ngiyasigesa nesikhathi ukuthi cishe mhlampe sekuwo-4:30 isikhathi cishe sekuyoshaya u-5 nali neqhude liyakhala. Nwabo ngiyongena endlini yami nomyeni wami. Uthi mangingena nje umyeni wami ngiyambona ukuthi akalalanga. Lo muntu uhleli kwi-couch kushuthi ulinde mina ukuthi ngize ngibuye uyazi ukuthi ngiyokwenziwa mkhuba mini la. Uthi mangingena nje umyeni wami endlini avele angithathe angiwole Malwandle angibambe angihage isikhathi eside. Uthi Malwandle that guy loved me. That's where I realized this guy loved me. As much as we were groomed ukuthi size sigcine sishadile, kodwa he ended up loving me at a distance. As a result, angiboni ukuthi wayeyithanda yonke lento engangi-introduce kuyona. Kwasanaye angiboni ukuthi wayeyithanda leya nto yakubo, kodwa ngoba into akhulela kuyo nendlela umnotho wakubo wenza ngakhona wayengena choice. Niyawufuna u-part 2? Niyawufuna u-part 2? Asishila le ndaba kwanamhlanje. Ngiyabuya no-part 2. Uma nithi niyawufuna kodwa phela mina ngeke nginike into eningayifuni. Manithi niyawufuna? Hayi-ke. Nawe yenze njalo. Sibhalele indaba yakho siyayifuna. Ngoba sidinga ukwazi ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. For now nginithanda ngothando luka love. Bye.